Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Sekuntwela ezantsi ngeinkinga zethala. uRamaphosa uthi kangeke bezwe ngeMelika kanti kubungazwe lokungculaza emhlabeni. Nina bakambombosho omnyama indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebe Khulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Isimo sesobuyela kwesejwayelekile ebhange ithala njengoba namuhla uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli ememezela ukuthi amakhasimende aleli bhange asezokwazi ukuthola izimali zawo njengenjwayelo. Ugothithi uveza ukuthi ke sesayindiwe ke sivumelana nezinhlaka ezifanele kalolu daba. uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal useqinisekise lapho abagcine izimali zabo ebhange ithala ukuthi ke sebezokwazi ukufinyelela kuzo njengoba ke inkinga ebibhekene naleli bhange isifinyelele emaphethelweni. Abantu sebezokwazi ukuthi bayithola imali zabo ngaphambi kokuba kushaya uKhisimusi ngokwesithembiso esesenzile ngoba sesisayinile thina njengohulumeni wesifundazwe njengokuvumelana nomgcini mafa lamaphepha efanele siwasayine ukuze ke bese eselekelela ke ekuthenini abantu bakwazi ukuthi bathole imali yabo esethala okuzoba nokumemezela ke maduzane ukuthi bazoyithola kuphi bazoyithola kanjani. Isigaba lesibili esokuzama ke ukubuka amadlule kuleso sigaba leso ukuthi ithala lonuqobo lwalo lezi ingqinamba zomthetho ukuthi la lingasamile kahle kudlule kuzilungiswa kanjani ukuze liphinde liqhubeke lisebenzele abantu bakwaZulu-Natal basiyazi ukuthi ithala belilekelela kakhulu kangakanani abantu bamabhizinisi abantu bayitokofela nabanje abayigcinela impesheni zabo nemali zabo. Kuzokhomleka ukuthi bese kuphela isikhathi eside amaklayenti aleli bhange engakwazi ukukhipha izimali zawo kulandela ke ukuphucwa ilayisensi kabe repayment authority. Umgcini mafa KwaZulu-Natal uthi ke basazobhunga njengekhabhinethi ngekusasa laleli bhange ukuchaza ke ngokuzokwenzeka uyaphambili. It was indicated that once the guarantee is in place, that's the 2.2 billion rand guarantee for the depositors book, the repayment authority will remove himself from Ithala. And his duty and his responsibility is then with the commercial bank that's been identified to do oversight of the repayment of those loans. That is an undertaking we were given. We were also given an undertaking at that meeting that the Prudential Authority would stop its liquidation application. So once the National Minister has signed the document, which the Premier and I signed on Saturday, it means all of the legal interventions in Ithala should now cease. Udabeni oluthinta uxhaso lwesikhwama sentsha uNtuli uveze ukuthi uphenyo luveza ukuthi kube nobuthaka ngendlela ke yokuqokwa kwalabo ke abahlomula ngasezikhulwini zikahulumeni. 19 ababenikezwe uxhaso loluka 50,000 to 2 million bona kutholakala ucha okwabo konke kumngomumo bazolithola nje uxhaso labo ungakapheli uDisemba bese kuthi abanye abasele ngaphandle okubukekayo ukuthi kukhona izinto ebuka ngathi ayimile kahle about 38 abebetholela uxhaso lolo kusabukwa ke ukuthi yipi indlela yokwenza ukuthi abantu abasha bangagcini belinyazwa ubuthakathaka bohlelo lwethu njengohulumeni. Kodwa kukhona kababili laba u38 ongabona bakwaZulu-Natal ngokombiko bona ke sikhiphile nje ohlini abezukubukwa kwakubukwa nje ngeke bekwazi ukuzuza KwaZulu-Natal. Ngaphezulu kwalokho kuzobe sekuba ke nenyathelo izothathelwa abasebenzi abebambe iqhaza la ikakhulukazi la khona umbiko okhomba khona ukuthi ilo okwakufanele agweme lokhu. Ezindabeni ze1KZN TV kube uNtomkhona Vubu eThekwini. Umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa ukuchithile kwesabisa kaMengameli waseMeli kuDonald Trump ngokukhipha izwe lakuleli kubeni ke ingxenye yenqungquthela G20 ngonyaka ozayo. Umengameli Ramaphosa uthi ke leli izwe laseNingizimu Afrika lengelinye lamazwe labake ingxenye ekusungulweni kwale ngqungquthela ehlanganisa amazwe ngamazwe omhlaba. Umengameli Ramaphosa kusho lokho ngesikhathi ke ethola ke inkulumo ebhekiswe esizweni.
Umongameli wakuleli Cyril Ramaphosa usebenzise inkulumo yakhe ibheke esizweni ukubonga abantu baseNingizimu Afrika ngokuma nezwe labo. uRamaphosa akabonganga nje abantu baseNingizimu Afrika kuphela, kepha ke ubale usomabhizinisi ababambe iqhaza kwingqungquthela G20, amalungu eParliament, amajaji nabo bonke ke nje ababe nesandla ekutheni ke lengqungquthela ibe impumelelo. Made a statement to the effect that South Africa would not be invited to participate in the G20 in the United States. He repeated untrue statements about genocide against Afrikaners and the confiscation of land from white people in our country. We must make it clear that South Africa is one of the founding members of the G20, and South Africa is therefore a member of the G20 in its own name and right. We will continue to participate as a full, active and constructive member of the G20. Despite the challenges and misunderstandings that have arisen between South Africa and the United States, South Africa remains a firm and an unwavering friend of the American people. uRamaphosa ube sekuchitha kwesabisa kamongameli waseMelika uDonald Trump ngokukhipha ke izwe lakuleli ekubeni ingxenye yengqungquthela G20 ngonyaka ozayo ezobanjelwa khona kuleli yazwe. uRamaphosa uthi izwe laseNingizimu Afrika lilingelinye lamazwe aba ayingxenye ekusungulweni kwalengqungquthela ehlanganisa amazwe ngamazwe. The country, we are aware that the stance taken by the United States administration has been influenced by a sustained campaign of disinformation by groups and individuals within our country, in the United States and elsewhere. These people who are spreading disinformation are endangering and undermining South Africa's national interests, destroying South African jobs, and weakening our country's relations with one of our most important partners. We have now embarked upon a national dialogue where all South Africans from all walks of life, of all races and creeds, are invited to forge a new future for our country. And as we invite people to participate, we also invite those who are spreading misinformation about our country to bring their concerns and their solutions to the national dialogue. We must never allow others to try to redefine our country and cause divisions amongst us or dictate who we are as a nation. uRamaphosa uthi ke kuneqeqemana labantu eliphuma umkhankaso okusabalalisa imininingwane engesilo iqiniso. Uthi ngokwenza lokho babeka ke izwe engozini, benza futhi nobudlelwane balo bube buthaka phakathi kwalo nelaseMelika. Umengameli ube esebongela izwe ngokuthi ke libambe ingqungquthela ehlanganisa amazwe ngamazwe ndayibe impumelelo, futhi uthi lokhu kubenze baziqhenya kakhulu ngalelizwe. Estabanizo 1 KZN TV ngosamuketswe Nqulunga ngeSearches Bay. Lo usishoshovu somphakathi ophila ke negcwane lesandulela ngculazo Simphiwe Gumede unxusa kuhulumeni ukuba bambisane nezinhlangano ezizimele zomphakathi ukule nokubhebhetheka kwaleli gcwane. Lokhu kuza njengoba ke namuhla emhlabeni wonke jikelele kukhunjula ke lolu suku kanye nalabo asebadlule emhlabeni ngenxa yalesi sifo. Uhulumeni wakuleli unxuse kuba zonke izakhamuzi bamisana ukulwa nokubhebhetheka kwegcwane lesandula ngculaza isifundazwe KwaZulu-Natal. Abantu abangaphezulu kwesigidi abatholakala ukuthi bana lesi sifo sesandula ngculaza abalandela ngendlela efanele ukudla imishanguzo yabo. Owesifazana wasenseleni usephila naleli gciwane lesandula ngculaza iminyaka ngaphezulu kwe-14 uSimphiwe Gumede uthi lolu suku olugujwa kumhlaba wonke iWorld AIDS Day luqhubuzela uhulumeni nenhlaka ezahlukene ukulwa ke nalesi sifo. And then we celebrate abantu abafana njengami who are positively living with HIV, whether in silence or openly. So they are taking their treatment. So today is just lighting a candle to say we remember you and we honor you living with HIV, and we also honor those
abasilekelelile. You talk about civil society, you talk about the government, doctors, nurses, home-based care. We say thank you to those people who have taken care of people affected and infected. Ukumede unxusa uhulumeni ukuba kasebenzisane inhlaka ezahlukene ngenhloso yokungenelela kwazo ukunqanda ukubhebhetheka kwalesi sifo. Uhulumeni yenza, you know, the one thing we do need as civil society is support, you know, okwazi ukuthi silekelele abantu abaphila ne-HIV. I know that I think it's a known thing that we currently have less funding, you know, for organizations who are assisting people living with HIV, primarily women, because the face of HIV in this country is a woman, you know, the face of GBV in this country is a woman. So we are sincerely asking uhulumeni wethu ukuthi aqoquzele people who can assist us with funding bayilethe, so that abantu bezokwazi ukuthola usizo with organizations, because sometimes ama organizations amlekelela kakhulu uhulumeni in terms of getting the help that the people want. Usiniphiwe Gumede uphinde wazwalisaka ukukhathazeka kwakhe ngezisebenzi zahulumeni kongenza impilo indlela eyisengathi angayigule nesifo sesandula ngculaza njengembangela yenza kuba ke iziguli zibe manqika ukuthatha imishanguzo yazo. Hospitals or clinics are now better, you know. Qala kwakukuningi where people were segregated or stigmatized, you know, but manje I think they are very careful. Makube khona ngempela abasakwenza ama clinic asakwenza siyacela ukuthi bakeke, because ilapho silahlekelwa khona abantu baye ukuthatha amaphilisi. Umnyango wezempilo kuleli uthi imizamo yawo yokuthola abantu abahlole bathola ukuthi banalesi sifo ithela ezinhle. INingizimu Afrika ikuphe lolu suku namuhla esifundazweni leMpopo beloholwa ke usekela mengameli wakuleli Paul Mashatile. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosi enhle Mthembo eRichards Bay. Usalekela imele kabo nogada wasemtholampilo kaCaluze eMgungundlovu Maphadane lekaMthani yakulandela ke isigameko sokuzanywa ukubanjwa inkunzi kulomtholampilo. Umphakathi uthi uhlalele uvalele njengoba umtholampilo wawo ube yisisulo salobu bugebengu. Laba bathi ke igela mkhuba igcina ke esangweni lapho ixakazisa khona konogada kwagcina sekudubuleka oyedwa zangabe ke isaqhubeka ekuthena ke zingene ngaphakathi kulomtholampilo lapho bokukhona khona abahlengazi kanye iguli kwazise lo mtholampilo kusebenza ubusuku nemini. Oyikhansela kwaCaluza lapho kuzanywa ukubanjwa khona inkunzi umtholampilo kwalimala kabi unogada oyedwa odubulekile. Uthi izigilamkhuba zingene ngomgqibelo ebusuku. Sibe nomshopho wehlile la eCaluza clinic kuzosakuba izolo la kufike khona igilamkhuba zafike esifa abantu abazodinga usizo ngoba bebavulela sekuyaba badonsa ibhamu kwaya babakhomba ikenkele ma security befuna ama cellphone. Omunye ama security kade enqaba ne cellphone ezama ukukhulumisana nabo kuye bamdukula njengamanje usesimweni esingekho kahle esibhedlela. Uma uzwa kuthanda kuba nzinyana isimo sempilo yakhe esibhedlela, so nje sibhlungu ngento eyenzekile la abantu bezodlalela khona endaweni la kusizakala khona abantu abangekho right abaphilayo. Njengamanje sinengxaki esinayo njengamanje imeeting ebesinayo kunalento ukuthi abasebenzi banovalo lokungena ebusuku manje kunalento ethi ke ngenzeka kube nesuspension night duty la kuzoba up until kuba khona izinto ezenzakala ezizoqinisekisa ukuphepha kwabo. Ophungula uthi akusona isigameko sokuqala lesi. If I'm not mistaken 2 or 3 yenzeka lento, and sibalekile uthi isho lento sikhuthaza umphakathi sicela umphakathi ukuthi let's make sure ukuthi indawo esisizakala kuzona asizivikeleni asikhuzeni abantu abenza lezi zinto kulezi indawo lezi akukho right la kusuke umuntu osuke ezeclinic usuke nenkinga yempilo, so esifisa ukuthi asizakale. So siyacela ukuthi emphakathini asikhuzeni abantu abenza lento nabenza lento siyacela bayiyeke. Siyasasimo sasezweni lethu ubugebengu into ekhona, but akuyona into ekakhulu egxilile yabo njengamanje into ekhona into zokugqekeza ezikhona. Kule weekend besithola endaweni njengaseSmero sithola ukuthi intshontsho amakhebuli, so amakhebuli kagesi. So we encourage abantu bomphakathi ukuthi asivikeleni izinto eziwusizo lomphakathi. Untshontsha kwamakhebuli emphakathini kunemizi egqekezwe kuyona ngasesitolo phezulu lengaselokishini e1 kunemizi lapho egqekezwa kuyona kuthathwa khona izinto kunemoto kababa lapho phezulu egqekeziwe kwazi kwantshontsha ngishistiro babulala ignition. Okhulumela umnyango wezempilo kwaZulu-Natal uNtokozo Maphisa uthi abahlengazi neziguli abathintekanga kube nokulimala ke kwelodwa lama security ethu abekhona khona lapha ya ebebevikela ukuthi bengakwazi ukungena babe sebeyaba phuca ke
nezinto ezifana namaselula yizeke noma bengakwazanga ukuthi begcine bengenile ngaphakathi eclinic kodwa abasebenzi bethu batraumatizeke kakhulu ngenxa yalesi simo nekuyisimo ke esisukumela kakhulu somnyango sizosondelela nje kubona ade bengena namhlanje ekseni sibalethele ama psychologist nezinsiza ke zokusizakala ngokomqondo ukuthi bekwazi ukuthi bebhekane nalesimo esifana nalesi nalabade bengena ebusuku sozama futhi ukuya nasebusuku namhlanje nakusasa ekseni siyenze i-counseling. Izindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngwacaluza. Ake sithi ishelele tonene nabesolo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazi indaba kwezona ehamba phambili namuhla. Sekuntwela ezantsi ngeinkinga zethala. uRamaphosa uthi kangeke bezwe ngeMelika. Kanti kubungazwe lokungculaza emhlabeni. Lo libamba ubukhosi ezweni sakaMkhwanazi edlangezwa ngasempangane enyakatho KwaZulu-Natal uPhumlani Mkhwanazi wethule induna entsha uMandla Mnqa ezobheka isigodi luGweda endaweni yaseMangezi. Lokhu zemva kuba ke bese kunesikhathi kuneyinkinga nezikhalo zomphakathi ngobuholi kule ndawo. Ekhuluma ke neziko lendaba kuNdonga uveza ukuthi uyathemba ukuthi lo phakanyisele kulesi sikhundla uzohola kumphakathi ngobuqotho. Abephume ngomningi bawo amalungu omphakathi esigodi saseMangezi kwimbizo ebibizwa yibamba bukhosi esizweni sakwaMkhwanazi edlangezwa njengoba beyizothula induna entsha emva kwezikhalo eziningi bezivela kulomphakathi. Ibamba bukhosi uPhumlani Mkhwanazi uthi babone kufanele ubaphakamisa induna entsha emva kwezikhalo zomphakathi ngobuholi kule ndawo. Kulesikhathi ke lesigodi sikhala sineyinkinga zifika inkinga kimi ngenile nje esihlalweni ngihleli njengonduna nkulu ngiphile ngihleli njengebamba bukhosi ngathi ake ngithathelele phezulu ukukhala kwabantu ngoba ubuholi ibona ofanele kuphakame mangaba abantu bekhala. Bengizokwenza lokho ke namhlanje ngizobeka induna ezobheka lesigodi ngoba sonke lesikhathi induna ibingekho ekhona obekhona bebambile. Sengimphakamisile ke ngiyethemba konke engikushilo nokushiwo umphakathi lo engimshiye esihlalweni njengamanje sobuduna uyokwenza umsebenzi womphakathi ngendlela efanelekileko ngokuhlonipha umphakathi. Okunye umphakathi okhale ngakho kakhulu kule ndawo ungabhekelelwa ngendlela efanele uma kuqhamuka amathuba omsebenzi njengoba kunezinkampani eziningi ezisebenza ngaphansi kwale ndawo. Khona esenzana siyisizwe saMkhwanazi konke okuqhamukakho okungamathuba omsebenzi siyalisebenza udaba lakhona ukuthi umphakathi kufike endlebeni zawo ngoba bakuveza la umphakathi ukuthi akukho bekufika emidlebeni zawo futhi amathuba bebengawathuli umsebenzi bekuthathwa ngendlela engalungile. Lo phakanyisiwe kulesi sikhundla sokuba induna uMandla Mnqa uthi uzosebenzisana nomphakathi ukuqinisekisa ukuthi konke kuhamba kahle kanjalo nasodabeni lwamathuba omsebenzi. Uyakhala kakhulu ngentuthuko la endaweni amathuba emsebenzi intsha ama skills abangawatholi. Sizozama ukuhlangana nomphakathi sibambisane kanye na umkhandlo kwaMkhwanazi sibone ukuthi sizi ayina kanjani lezi zinto ukuze siqhubekele phambili isizwe senkosi siyephambili. Sekisa ukuthi sizokwakha ikomiti elikhona bese kuba yimina enilibheka ukuthi abantu abakhethwa endaweni makuvela amathuba emsebenzi akuhambi ngenotism nepotism akuhambi ngehlobo kodwa kuhamba ngokweswela kwaleyo mndeni nangekwe-qualification. Induna kulindele ukuthi ibhaliswe ngokusemthethweni eminyangweni wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ukuthi iqale isebenze. Izindabeni ze1KZN TV kubikuThabani Maphumulo edlangezwa. Isalokho uqhubeka njalo ke imikhankaso yokuqwashisa ngehlava sokubulala kwabantu besifazane nezingane kuleli njengoba ke sekuzona ke insuku ezili-16 zokulwisana nalokhu kanti neqembu le-IFP kuward 2 ngaphansi kwamasipala uMdoni nalo ke lithi ke liyalwisana nalesihlava. Ongumhlelekazi lonke weqembu le-IFP umfundisi uPhila Macaba uthi bayalwisana kakhulu nokuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane kanti bayiqembu elimnakekelayo umuntu wesifazane ngokubanikeza nezikhundla eziphezulu. Umhleli kazwelonke weqembu le-IFP
Ubeyingxenye yomcimbi ukukhuthaza ukulwa nesihlava sokubulawa kwabantu besifazane nezingane, kanjalo nokuveza ukuthi leli qembu liyamqhakambisa umuntu wesifazane ngokubanika izikhundla eziphezulu, kanti baphinde bagubha neminyaka engu-50 leli qembu lasungulwa. Lokhu bakwenze ku-Ward 2 ngaphansi kwamasipala uMdoni eDududu. Lihamba phambili ekunakekeleni nasekuvikeleni nasekuthuthukiseni umuntu wesifazane. I-IFP mawukhumbula ike yaba nosihlalo kazwelonke umuntu wesifazane uZanele kaMagwaza Msibi. Uma ukhumbula i-IFP inomeya babantu besifazane, ino-deputy mayor babantu besifazane, no-speaker babantu besifazane. Ikwishamthetho nasephalamende elikhulu imelelekile i-IFP ngoba umntwana wasifundisa ukuthi akube u50-50. So umuntu wesifazane kwi-IFP unephesenti lakhe elihloniphekileyo. Ilunga lesigungu esiphezulu kumasipala ugu uKhansela Msabala uthi ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane kuyisifo, ngakho sidinga umphakathi wonke ulwe naso. Ngeke sikwazi ukuyilwa sizothi siyilwa sabe sifazane kuphela. Kahle kahle lesifo isifo esidinga umphakathi wonke. Ngoba abesilisa bayadinga nabo indlela yokukhuliswa ukuthi bazi ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Lento moyibuka iqala ekhaya. Kufanele ubaba nomama basethaphe einganeni zabo ukuthi nayi indlela yokuphila. Ngoba umuntu uyabuka labantu laba abenza lezi zinto kuthi mase kugujulwa bebhekwa kahle into ifike iyovela ekhaya ukuthi ikhaya belingamile kahle, okusho ukuthi angeke kube into ezoliwa ubulili obodwa, ngeke sikwazi ukuyiqeda. Ukuze siyinqobe fanele siyisebenze ngokubambisana ikakhulukazi amakhaya, ngoba ila ifoundation yomuntu ikhona ekhaya. Masingaqikelela lokho nje siyazama kona ukuyichumayela ivangeli, kodwa yona egcineni kosuku idinga umphakathi wonke. Uthi abantu abahlukumezekile abangafeli ngaphakathi. Ingane engakhali ifela embelekweni. Kuyayithiwa isiZulu asitoliko. Awuthuli nento ekuphethe kabi ngoba iyajula, inxeba liyajula. So usabona nje insolo khuluma. Leli qembu njengoba belihlanganise nomgubho weminyaka engu-50 leli qembu lasungulwa, usekela sihlalo wasemzumbe weqembu le-IFP uthi beyi-IFP bazimisela ukusebenzela umphakathi babe yingxenye kahulumeni. Inhloso yenkatha ukucontesta amawadi, iconteste uhulumeni ukuze ikwazi ukuletha ushintsho empilweni zabantu. Kuwumsebenzi wethu ke nje wasesifikile ugqugquzela amashoshozela enkatha, ugqugquzela abaholi benkatha, ugqugquzela amakhansela, ugqugquzela ohlali bamaziko ukuthi impisi isemome ka2026 2027 esingazi sama election azobanini, kodwa sizimisele ukuthi asibe ingxenye kahulumeni kumasipala bonke abakhona basogwini. Sizimisele ukuthi sibe ingxenye kumasipala sogwini yokuhola. I-IFP kufanele ibe kuhulumeni ikwazi ukulekelela nokulawula umasipala la abantu beshodelwa khona izidingo emphakathini, ikwazi ukubanceda, ikwazi uba ingxenye eqondisa izinto ezingaqondile. Lo mbiko benowethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisedududu. Akasethi shalele etole nene besilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonga siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Sekuntwela ezantsi ngeinkinga zethala. uRamaphosa uthi kangeke bezwe ngeMelika kanti kubungazo lokungculaza emhlabeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Randa kuleli ngu-17.16 kwidola laseMelika libe ngu-22.68 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.90 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$4,230.22 ounce, uthi intengo engahluziwe yona ube ngu-$62.38 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Batusa kweseka kwabaxhasa babambeke iqhaza komqhudelwano webhola kanobhutshuzwayo obuhlanganisa ngenkampani zamabhasi eziyishagalombili eyisebenzela esifundazweni KwaZulu-Natal. Ulakhe Nxumalo wenkampani yamabhasi iKhwezi Bus Service uthi ukuzibandakanya kwezemidlalo kunomthelelo omuhle njengoba kuqinisa isimo sempilo ukuxoshe nezifo. Ube impumelelo umqhudelwano webhola likanobhutshuzwayo
obuhlanganisa izinkampani zamabhasi ezishagalolunye esisebenzela ngaphansi kwesifundazwe KwaZulu-Natal. Kulomqhudelwano kukhonye iKhwezi Bus Services lehlula iCampus Pro Transport ezinze eThekwini. Qala nje ngibonge ukuxhaswa ama-directors ethu kuze kwehlele kwi-management esinayo la kubafowethu abade besekomitini abanjengoPhilani noSiyasangweni abawusikhakhane ade besekomitini lokulungiselela lo mdlalo. Ngiphinde ngibonge nazo zonke inkampani ezifikile sadlala. Simphinde ngibonge nabade bedlalisa nabo bonke abadlalisile siyababonga. Sibonga onke ama-team abeyingxenye yalomdlalo siyabonga nabo bonke ade bekhona nabade besithathela umdlalo nabade besisakazela umdlalo khona indoda okuthiwa umsakazi nayo siyayibonga kakhulu uze wathi nje omunye awu ubecela ukuthi wasemsakazweni lo ngempela siyabonga kukho konke lokho baba uMlondo oqhama ku1KZN TV siyabonga ukuthi into enhle eyenziwa abamabhasi einkampani zamabhasi ube ingxenye uyithatha kuze kuboniswe lonke ukuthi cha abagcini nje ngokushayela amabhasi kodwa babedlale nebhola. Ukhulumela ushampiyoni iKhwezi Bus Services uthi le midlalo izoba nomthelelo omuhle kulabade bedlala njengoba izoqinisa isimo sempilo ixoshe nezifo. Ukuthi bephume beyodlala ibhola kuyasilekelela nasemqondweni nasempilweni nje uma isikhathi esiningi bephuma beyojima bese beyodlala ibhola ngendlela abayimisela ngayo uyathola ukuthi nezinga lokugula kwabo kuyasilekelela ngale ukuthi kuba nenjabulo ukuthini ukuthi bagcina besibuyenelile siyasilekelela kakhulu. Ukapteni weqembu elikhalele emuka nendebe wetuse abaxhasi ngokubamba iqhaza kulomqhudelwano. Mfowethu Sibonelo Wandlazi ngithanda ukubonga ngemidlalo yanamhlanje ihambe kahle kakhulu. Konke bekuhlelekile nje. Noma kube khona lezo inkinga ezincane vele niyazi ebholeni sihlezi kunjalo yabo. Kodwa nje engakusho nje hayi siyabonga abafowethu. Siyabonga kuzo zonke inkampani bezikhona. Ya kube mnandi. Izindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise Richards Bay. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nena bomlilo othatha uShubuhangwang washisa ikhotha zasedlebe kwakoshanise mabedlana. Okamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile